Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ubhekene nomthwalo wokunikeza lelizwe ithemba ngamasu anawo okufukula lomnotho ontengantengayo. Akungabazeki ukuthi nezinkampani ngamabhizinisi ombuso zizoba seqhulwini lenkulumo yakhe njengoba nakweyanyakenye ayethulela isizwe wakhuluma ngamasu ayinawo ngazo. iSABC ibheka uguquko osolwenzekile emva kwenkulumo kaMengameli yanyakenye. Lo mcimbi omqoka uphinde ube sambukiso kepha ngasohlangothini likaMengameli yithuba leli lokuthi adalule konke ngombona nawo ngezwe. Izinkampani ezingamabhizinisi ombuso zizikhotha amanxeba emva kokuthi inkohlakalo izishiye zingenayo ngisho indibilishi lena. Enkulumweni kaMengameli ayethulela isizwe nyakenye wathi sekuyisikhathi sokulungisa izinto kulezi inkampani ezingamabhizinisi ombuso ezidonsa kanzima. We are making important progress in restoring the integrity and capacity of our state-owned enterprises. To restore proper corporate governance, new boards with credible, appropriately experienced and ethical directors have been appointed at Eskom, Denel, Transnet, Safcol, PRASA, and SA Express. We have established the Presidential SOE Council, which will provide political oversight and strategic management in order to reform, to reposition and revitalize state-owned enterprises. Khona nyakenye kwaba sekwesula emsebenzini abaqondisi ababili bezinkampani zikahulumeni okungophakamani Hadebe we-Eskom ngombasa kuthe ngapho Maseko kwalandela uVuyani Jahana owayengumqondisi we-SAA. Kepha uMengameli Ramaphosa wagcizelela kakhulu ku-Eskom ngokuthi kufanele kuthathwe izinyathelo ezinqala ukulungisa izinto kuyo. We shall immediately embark on a process of establishing 3 separate entities: generation, transmission and distribution under Eskom Holdings. Ngokombiko osanda kukhishwa ngabe Council for Scientific and Industrial Research, ukucima kukagesi ngenhloso yokuwonga kulahlekisele lelizwe ngo59 billion omarandi nyakenye nje vo. Lelizwe labhekana nezigameko eziningi zodlamelo ezobulili nyakenye okuthe ngomandulo uMengameli wamemezela ngohlelo lwakhe ayelihlinzeke ngesizumbulu sika 1.1 billion omarandi wokuqeda lesihlava. Uphiko lwabesifazane enhlanganweni yezizwe nalo lwangenelela ukwelekelela uMengameli. My own team, the United Nations system, UN Women are also part of the process of accompanying the implementation of the emergency plan, which is so much needed because it gives us time frames within which to focus on specific aspects of gender-based violence that are unique to some extent to South Africa. Inkulumo kaMengameli azoyithulela izwe ihlelelo lesine kusihlwa.